Na, yathi indlela ukhotha ngayo le Danone. Angithandisisi le ndlela. Hayi. Sokuqala. Hey, phela ngingasholelela. Ngenye ilanga nalomnyisisi vele ungivakashele, ngingimshela igama lakhe. Hayi ngiyafika vele ngiyamkhotha umuntu. Ngiyamkhotha umuntu ubone phela ukuthi umuntu bekhotha. Uyayijabulela. Hawu. Uma sengithi ngiyasonzela phela ngumqabuza. Mangikhoza kumkhotha. Uthi uyanyanya uthi uyangivimba ukuthi mina ngimqabuza. Wathini? Kwenzakalani lapha? Le bangikhotha khona. Wathini le wrong lapha? Ngoba phela yakhe le nto kumele ukuthi mina uma ngabe ngifika kumqabuza avume. Yena uyala. Shothi mina ngimislima musa. Ngiyakhotha ngaqabuza yala. Hayi bafo. Hayi wena ukhotha ucelwe ngibani ukuthi ukhotha. Ngibona ngibani lo entshela ukuthi ngiyakhohlwa lokho. Abukathi No. sikhotha amadana. Hayi. Mangayikhosana ngiphinde ngiyicabuza. Nasikhothi Wasanawe khotha. What child clever. Manje ukuthi wena ukhotha eDanone. asaqani la amantombazane. Ngeke mana uvuke Akakhombisi. khona lo khotha khona. Ude umfana wakhothi. Sonke siyakhotha. Wabena wakhothi. Oh, asathi. Sho khothist. Hayi, ngiyakhotha mina nakusini. Nawe yakhotha. Alaya.